siyathobeka Pastor Lo ubuyachaza amaphupho kodwa inamba yami isense ngoba imember ye-channel ngoba uyakhonipila ukuthi ngoba uyayiseka i-channel kuphela ngalo lokho awungathaphike lase nisikanje abenza bangathapha angifuni yabo so please umuntu athi number ngifonele phela from 9 to 5 ntambama kuphela yabona angeke phela ungibhalele ku YouTube phela uthanda number uzongibhalela yabona ungibhalela ku YouTube kuphela wendawo ungibhalele yangifonela yabona so asibheke la umzokhona njani sabona phasawini ngizemba phela ngikubuza kanjani kupha umuntu ongasekho edrive imoto esijayisiwe yabo so umzokhona bathengise imoto uma esela lepsuku sephupha le moto lo muntu ongasekho driver le moto wow so nake singakusho if you sell your car and then boom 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 you dream of someone who's no longer with us, a deceased person, driving the same car. So nake singakusho. One. Ngokujwayelekile uma ngenze uphupha umufi and kuzoba uphawu olubi uma eseshaya imoto oyidayisile. Olungasho ukuthi kungenzeka umufi azange ahambisane nokuthi le moto ithengiswe noma akahambisani nesinqumo nesinyathelo sokuthengisa nokusokuthengiswa kwale moto. Landeni. Yabona? 2 omunye ngeke kanje yenzeka uma uphupha umufi kuba uphawu uma eshaya imoto oyidayisile noma edayisile olungenzeka yabe iyisipho esivela kumufi futhi le moto ngenzeka yabe iyisipho esivela kumufi awuzange ke usambikele uma usuyithengisa uyibona so uma ngule moto yabe iyisipho esivela kumufi lena wena boom uyayithengisa usabika ukuthi ayisifuna ukuthengisa le moto yabona so zombona ithengisa kuba yena kuyiseyirigala ezimoto yakho or imoto yakhe yabona 3 kwesikhathi umuntu umuntu angayibeka kanjena angathi ke uma uphupha umufi uphawu uma eshaya imoto esijayisiwe olusho kungenzeka le moto yabikwa ngesikhathi iqedwe ukuthengwa ngesikhathi sithengiswa ayizange sabikwa yabona so ingaphindi vele ngalendlela lapho umufi lokhu ephakathi kweyishaya ngoba nayibika ngesikhathi niyithenga nangayibika ngesikhathi sithengiswa yabona ngibona ke ulwazi esinalo njengamanje uma kungenzeka kube khona ulwazi esilishiye ngaphandle akuyona inhloso sisakhula maybe sizoba nalolu ulwazi solengeza futhi ukuhamba isikhathi kodwa manje uvakashela i-Spiritual Academy kuphi lapha eRensound. I-Spiritual Academy is an institute enani in preschool qala grade R grade R baphinde babe ne-African qala grade 1 to grade 12 uyakwazi ukuthola phana i-computer literacy ungakwazi ukuthola ama-codings uyakwazi ukuthola ke nama-robotics nokunye okuningi okurelated okwenza ukuthi umntwana akhule ehlahlambile uma ezoqala izinto lapha ku-preschool noma ku-grade 1 yabo so yenza sure ukuthi ingane yakho iyofunda kuphi i-Spiritual Academy yabona bavula ngo-6 ekuseni ka-5 ntambama kuphela kanti-ke futhi ungakwazi ukuthi ubathinte ungakwazi ubashayela iwebsite yabo ku-www.spiritualacademy.co.za noma kubathinte kwinombolo yabo ethi-ke 076 135 0426 uyakwazi ukuthi ke nawe uma uthi uyasithanda isikole esinyana lesiphela awuhambe uyokopa sizama uku-improve as black so dark ukuthi si-check iy'kole ezinhle sikwazi ukuyiqala izikole ezisezingeni eliphezulu ingane ikwazi ukuthi ithole nje ulwazi hhayi ukuthi maqala ama-preschool sihlala preschool yakubunjwa khona ingane idlala ngodongo khona ngokubumba ingane izadlala ngamaphepha kuphela Joshua Popayi no ingane mayiJoshua Popayi ngoba ivele funa ukuba yi-artist kodwa ingane ayiqale siyi-develop from that young age sibona ukuthi ikuphi la i-feature khona idlale ngamakhompyutha yabona idlale yabona ngezinto ezizoyi-ikhupha ngokomqondo ingane ingakhulu idlala ngoba ungabona odoli yabona